Hayi, alingigqugqisanga kanje mina. Hayi mina ngasengingqugqisanga. Yo ngebe ngiphashile. Ngebe ngiphashile. Phela uthi wayese-cream. Abe. Ha. Manje ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi Ngisaphashile. ngifisa ukusho Konje kuwe ukuthi isibindi lapha. Ukuthi isibindi lapha yoyimoshakele lapha. Manje ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi Amadrinki, amadrinki. khona emasuki Hlekisangami. Nawe uthembile ngikuphela. Ah, uthi angikuphela Segoli mina. Mina yini into la kumele siyifikise yabo kanjani. Izolo bethu wena sikhuluma ndaba yezolo ke man sengi-serious uhlelo. Bayiphuphile ijacket ngathola ibrush bakushaya wena. So ithi bakushayile. Abakushaya. Mesithema. Kumele sithema. Abone la brush mina. La kodwa ngiyitheshile class ngimathi sizowu2. Yabo la nto bayiskipha esiphiji nale yiphi le yadinto izozenza isigwegwe. Manzi bomani. Mina ngishange jacket. Buka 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 i-rust, buka i-rust. Nishaya usuyikunde. Zaza. Nishaya usuyikunde. Zaza plus angeke ngizaza. Mina mfethu ngidlala ley'ntwana zasedladleni mfethu. Ngithatha kancane ley'ntwana zi-understand ukuthi ngidlala nazo futhi ngiyifuqile vele. Ngithanda ukungigolozela ngoba naku uma ngikhulumela. Ngiqhubeka futhi ngiyifuqe izingazi. Nayi nje lento engikhuluma ngayo ibuku yawo yanciphile. Ye. Isini nibangani manje? Kwenzekile mfethu. Umtshela ukuthi kwenzakaleni. Umtshelile? Ngiyamtshela ngithi lento oyishilo. Mina ngitheni? Ngiyofike sengiqalile. Mina ngikwazile. Mina nikhuluma indaba enteni? Yabo nje la. Ih. Mfethu kade bengihlanganyela benelindo laba jitha laba mfethu. Ah. Bangishaya shame. Mina ingane. Ye baba, le ntwana le iyeyisa. Ndoda ngathi wena uqalile. Kuba umdala. Akuyingane omdala, akuyingane. Wena sukhombisana la. Hey bashita. Lamacinda sidayile. Hey, Rominde. Please don't move. Hayibo, sesibambile. Hayi sana kuhleka. Kanobudonipho. Ntombi yami awazi. Wena wedwa wena. Yabangani. Ibamba. Ungangibambeli. Ungangibambeli isikiphi. Uyaphapha wena. Hayi, sana. Mina ngithi uyaphila-ke manje. Yes! Oh, usaqhubeka. Sevuyajoyina i-three mosquitoes izwana. Mosquitoes. Yeah. Hayi umuntu uyabheda lona mfethu. Buka nangu. We. Uyangicasula. Ini nje wena mfethu. Wathatha vele. Uyadakwa Hayi mfethu. hey. Ukwazi unqaba. Uyagaga lo muntu lo. Uyagaga lo muntu lo. Wena nje uhamba umthemba la. Manje wahluleka. Ngibonile mfethu. Cabanga phambili. Cabanga sisima simukwazi asibhima sakwazi. Wena ubalekeleni futhi izolo wena futhi. Oy mfethu. Ah phela bafethu hayi ningathi. Imali. Sangipushana phambi kwami. Yabona. Wena mfethu Hayi noma Wena wasikidi. Uma kuwona nje amaklinikhi. Yabona nje ngivuke ngawo la. Ubona sini wena, ubona ntanga bakho uma ubona sini. Nkosi impela ubona ontanga bakho. Yabona ingane wena uyangixaka usaqoqa amajezi e-BM. Angiyona ingane. Ngathola ukuthi khona neyanda Spider-Man, uyababona uma ephethe. Ugono transport uSpider Fesini, mfisama ke imoto manje. Yabona into lengigqoke la. Ngitshela Mina ngifisa ukubona ukuthi leya ntombi bawenze njani. Hey, good now, baby. Umbonile kini. Ujela ingane. Inkinga yenu ukuthi ninomoya. Naye vele ingane. Bafethu sikhuluma ngey'ntombi. Ngayigcina nini le? Nami bese ngiphendulele. Futhi hhayi nokuthi eyami. Ethi ngisenayo. Kodwa le ngiyithandayo thula wena. Le ngiyithandayo kade ngagcina. Mfethu, mina intombi ihambile mfethu la endaweni. Kodwa niyangijaja ngeyami. Fuse, sinomona ngiyakutshela. Niyishinxa. Anginamona. Kodwa yenzakale esihamba lapha nomuntu ami. Hayi sihamba-ke kuqhamuka labafana abawu-two. Yabo khona lo ojwayele ukugqoka isigqoko abawu-three khona lo ojwayele ukugqoka isigqoko esi-orange. Hayi bafike-ke behamba bowu-three bafike bambambe lapho ubheki ngimtshele bamenze yonke into. Hayibo bamshaye phambi kwami khona lo mfana phambi kwami khona lo mfana lo kade egqoke isikhindi nje. Ngi-serious ngiyakutshela. Sihamba lo mfana lo wavele wangithatha ngiseceleni ukuthi kuningi ubangimazi. Bamthatha bambhekisa le Phambi kwakho phambi. Kanjani-ke wena? Bengizothini ngapha bangithathile ngasuka mina. Uzame noma igane. Ngizamile ngithe ngizama hayi khona lo mfana nje omnyama lapha bengicika nje wavele wangithatha. Ngiyambona-ke lo ilahle. Ngiyambona lo. Yebo yena. Ngiyambona lo. Ngiyambona. Ah, bengekho. Siyabonga. Eh ngoba mnyama kodwa na. Hayi shame babe bangixaka nje mina labafana. Asazoya ngivela ngimbone. Sawubona Sawubona. Ngikulalela khuluma. Abantu lento eyenzeka. Angiyithandi. Ngizogqisa. Manje lento usongaze ungigaphe leya ngane ke seyiphile manje. Siyayibona. Ngihlangana nawe mina ngangithi mhlampe nambe nawe njengoba ungasabonakali. Usiyami. Angithandani naleya ngane. Yazi bakusisi wami angiyazi bengiqamba uma ukuthi usisi wami. Ngiyangixolela. Ayikho inkinga nje ethi ngiyakixolela kodwa ubuye kuphinde. Kanjani? Bengivele ngijahile yabo. Siyazi ngcono ngivele kuphusha yabo. Lo mfethu angimazi manje usungene yini. Lo mfethu lo angimazi usungene yini. Yazini mfethu? Yini? Ufuna uvave. Ufuna. Usho umakhala enkomo. Yena yena. Athi na mfethu angisajwayele umbamba. Sazi ukuthi kade ngamcela futhi umjija wethu. Timbusi. Ya. Mfethu. Yini? Kodwa mfethu into eyenzile asithandani. Uyaphetha wena. Asithandani. Uyaphetha wena. Majiji. Yini nje yenzayo? Bekusacikekile manje. Ucikwe yini? Yini ecikwe? Mfethu, i-right lento yakho mfethu uhambe uhleba kuma-skate. Ngenze eh? Wena usikhuluma kabi kuma-skate mfethu. Manje ngikwaziwe. Ukwaziwe nami ngakwazi. Ukwazelwa ba. Ukwazelwa mina. Ngithi Mina uyabona. nawe sithina siyini? Nazi ngimlwele. Kodwa nazi into ngisho ukuthini? Ave singamafoni. Yekanda ukuxabana. Ufuna ukuphela. Awufuna ukuphela wena. Ngiphela. Lo wangikwaziwe. Sikwazi umuntu oyedwa phela sinawo. Umpama mfethu. Kodwa yazi sibe serious. Mfethu. Mfethu. Uthabise manje. Mfethu angimazi uThabisi uvama. Ngimtshele, Thabisa bafethu. Sengimtshele bafethu siyagula yabo. Manje uzongibona ngimgqibele. Hayi, sichazela into engekho. Uyaphethu uvalile. Valeliwe. Same nalesi esifana nesawo. Ngizwile ukuthi ugula kafuna umfundisi akusukela ngosele ngashawa wale ntatha. Bayivalele. Manje qambani kwa manga uThabisi uyafuna. Uyafuna. Uthe Ungitshele kanjalo yena uthe uyagula bafethu kuyeza Uthe mfethu umalume wakhe asekho right yabo. Manje mfethu angitake. Hayi. Ngiyakutshela. Eh? Yebo. Lo muntu uthe kumina uyagula. Ngathi Nina futhi ukhuluma esinye isitori kanti kuthiwa manje Safika kubo lapha mfethu sawumcela. Ey olet lakhe lasibambe. Abafana bami angimfisi umama unje empilweni. Hayi ngeke. Bafethu. Uma wakhe hayi ustumala mfana la. Umakhala nkomo uzaba ngomunje. Makhala ah uhlekisa ngomunye. Ah kuyadala. Uhleze ethini kumina yena? Bathi dazini bangidlula vele yabo. Abaluyazi naye igama lomncokole lela. Bafethu ungayenzi Mashela wakho kumele ukubamba wona bafethu. Yazi nawe sisonke. Ungajoyinile Ungalibeli ama mosquito. Yena la. Zinibona manje. Ungamasheli lo mosquito khona. Bamshayile vele. Uzofuna ukuphindisela nje. Usandile. Sicela sisi. Lo. Sambeni bafethu, sambeni. Aphinde ahlangane right sisonke. Wala mfowethu. Sasicabanga ukukhuluma mina nawe. Manje le ndaba mfethu soyimisa kanjani? Hayi ngeke mfethu angithandi. Manje samina lapho mfethu. Sewukahle. Ngempela ufuna. Angifuni. Why not? Siyangazi mfethu. Yazini mfethu. Ngiyaxolisa ukungimosha isikhathi sakho. Abantwana bangimoshela ngiyazi. Into bengingazi ngiyohlala ephathini nje. Sisi wami noma kuthiwani nje. Kodwa bengifisa ukwazi ukuthi mina ngiyakuthanda. Mina ngikuthanda ngishilo ngathi ngifuni kanti uzwa kanjani? Ngibuyele Andile. Amen. Hayi kodwa gela ukuthanda kahle. Hayi bo. Hayi Ngifunani Andile mina? Ufuna Andile ngifuna Andile mina. Mfethu, ngilanga umjide lo. Ngale ntwana le yashaya ubaba mfethu, khale kuyona mfethu. Bambe le phone ba. Hey, kusel, ziphi lo? Ziphi.